Ngiyababingelela abazalwane, ngibingelela ubaba, umama, basha, MC Shawukubu, worship team, Sunday school, basivakashele. Yanibingelela nonke bazalwane egameni lika Jesu Kristu. Amen. Babukheswa ngizophatha izwi la namhlanje. Bazalwane, kuyisifundo esizoke nje sisibheke bangcwele, futhi ke uma sisibheka ngeke sesiphele namhlanje, ngeke siphele nalesonto elizayo, ngeke siphele nangalela sonto, ngeke siphele nangaleliya, nama ngisazi sophela. Amen. So ke njengesifundo futhi ngeke ngize ngingene masonto onke landelana, ngoba kuyathiwa isifundo sinalowo ndawani ukuthi angathi udedela abavangeli bathi vrum. Amen bangcwele. Amen. So isifundo bazalwane sofunda ngaso namhlanje singumnikelo. Isifundo esofunda ngaso singumnikelo. Umnikelo ngizishiya ukuthi ngoba uKristu ngiyakholwa ngisindisile egameni likaJesu. Ngivezile lo umntwana kaNkulunkulu bathi ngiyakholwa ngisindisile egameni likaJesu. Xolela izo babuKristu savana ba. So ke bazalwane, umnikelo lo muningi umonakalo osowenzile emabandleni. Asikhulumi ngebandla la isiphini, sikhuluma ngamabandla akhona nje, ngoba onke kuyanikelwa. Umnikelo lo njengoba unanesiphithi esingaka, ingoba ngempela uyiyona foundation, uyiwona mongo, uyiwona core yomzalwane okholwa kuJesu. Unesiphithi umnikelo ngoba kwanikelwa. Ukuba zange kuze kunikelwe ngaba sikho wala, ungaba sizazi wathini ukuba siyini. uNkulunkulu azange ayinikele indodana yakhe izele yodwa. Amen. So bazalwane, ngingaqali ngizoke ngiqale ngibonge nje kakhulu kubazalwane abanikela njalo ngamasonto. Sinikela. Ngibonga abazalwane abanikela njalo ngenyanga okweshumi. Amen. Sibonge nje abazalwane
abazalwane abanikele emfihlakalweni. Amen bangcwele. Abathi ngokubona isidingo mangilinganisa ukuthi naku kuyasetshenzwa lesontweni. Avesana hamba afika phela ukudla. Azonika labantu abasebenzayo. Ethatha ukudla kwezingane zakhe engacelwe umuntu. Fika nika abantu badle basuthe sibonge labo bazalwane bangcwele. Banikele emfihlakalweni ngokubona isidingo. Amen. Asiphinde futhi sibonga abazalwane abanikela ngamandla abo nangesikhathi sabo ekutheni indlu kaNkulunkulu le ihlala isesimeni iright bengadinge ukutshelwa bezenzela bona ngokukhutshwa umoya ingcwele ukuthi ake ngenze kanje ake senze kanje ake sifake lokho uzoba kuhle la uzoba sibabonge labo bazalwane. Amen. Bonga abazalwane abavuka ekseni njalo ngamasonto bazolungisa la belungiselela ukuthi kukhonzeke kahle bezinikele bengazohola lutho. Umnikelo lo osubongayo kakhulu bazalwane. So ke konke lokho enenzayo bazalwane anenzeli umuntu kodwa lenzela uNkulunkulu ophilayo. Amen. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. uNkulunkulu uyanibona. Ngakho konke lokho enenzayo siyanibonga bangcwele. Amen. So bazalwane siselapho yonke into ephilayo konke okukhona kungokwaNkulunkulu. God owns everything. Yonke into ekhona ngisho wena uwedwa empilweni yakho singayibala akukho lesingafika khona. Niyangizwa bangcwele? Amen. The list is endless. Akukho ngoba uzofika ungena ubale ezintweni zalomhlaba uphume ezintweni zalomhlaba uyobala kwi-eternity uzogcina uphelile ngoba yonke into eyiwena iphethwe uNkulunkulu. Bazalwane iminikelo ke ingahlukana kaningi bazalwane. Bese uthola ukuthi futhi ingaqanjwa nangamagama amaningi. Maningi amagama angaqanjwa ngayo iminikelo. Ziningi inhlobo zayo ezingahlukana engabizwa ngazo. Abalisweli igama lomnikelo mase befuna imali. Kama nje ubaza uqamba bawuthina abalisweli. Azike nabo basebefuna imali. Alingahluphi igama lomnikelo. Bheka i-purpose behind. Uze kuqanjwe legama nje. Yini lento ibandla elifuna ukuyi-achieve ngalomnikelo. Amen. Ngoba uma uqala ungena emagameni ufuna lezo zinto usuyaqala manje ulwisana noNkulunkulu. Uphilisana nalento ezobe yenziwa. Angakuthandi ke noNkulunkulu. Izoke ngikhulume ngeminikelo ke emibili bazalwane ebhalwe nje la. eBhayibhelini sengishilo ukuthi ngaqanjwa amagama amaningi so kodwa mina ngizoke ngithathe nje okweshumi kunalela gama lakho ngoba noTV bani igama leli asonozoke ma 10
10% the free will offering abanye bathi free offering. So ke kunemnikelo emibili izoke ngiqale nje ngalo we free will offering owiwona ongasekuqaleni eBhayibhelini Genesis 4. Genesis 4 izocela sobheke bazalwane siqale uverse 1 mhlambe ukuthi indaba ezwakale siye lapha sigcine lapha ku12 noma singayisichaze konke. Ngicela ungangifundela. Fundela nje Genesis 4 verse 1. uAdamu wamazwi umkakhe Eva, wakhulelwa, wazala uKhayini, wathi ngitholile indoda kuJehova. Waphinda wazala uAbela umfowabo. uAbela waba ngumalusi, uKhayini waba ngumlimi. Kwathi emva kwezinsuku ezithile uKhayini waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlabathi. Naye uAbela waletha umnikelo kuwo amazibulo ezimvu zakhe ezinonileyo. uJehova wanaka uAbela nomnikelo wakhe, kepha uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga. Wayesekuthukuthela kakhulu uKhayini, ubuso bakhe banyukumala. uJehova wathi uKhayini, uthukutheleleni na? Ubuso bakho bunyuke baleleni na? Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango, ukunxanela kwaso kukuwe, kepha wena umele ukusibusa. uKhayini wakhuluma uAbela umfowabo wathi, masiye endle. Wathi besendle uKhayini wasukela umfowabo uAbela wambulala. Wayesethi uJehova kuKhayini, uphi umfowenu uAbela na? Wathi angazi, ngumlindi womfowethu na. Khona wathi wenzeni na? Izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini. Usuqalekisiwe emhlabathini ovulile umlomo wawo ukwamukela igazi lomfowenu esandleni sakho. Uma ulima umhlabathi awukunika izithelo sawo, kepha uyoba umhambuma nozulane emhlabeni. Ngiyabonga ma, phela usisisi. Baba izwi lakho liphefumula kuwe, ukulwisa izwi lakho lisika ngenhlemba esika mhlangothi zonke. Mana nomntwana wakho esalichaza egameni likaJesu. Baba, thulisa yonke imimoya engamelani nezwi lakho lesikhathi. In Jesus mighty name we pray. Amen. Nansi i-offering yokuqala eyenziwa amadodana kaAdam. uKhayini uyanikela, uletha izithelo zomhlabathi. uAbel uletha ezimvu. So-ke bazalwane, uningi kakhulu okuyake kukhulunywe ngalemnikelo. Ziningi nje izimvo ezinokushayisana. Mhlambe kulo kaKhayini njengoba kuthiwa akazange unake uNkulunkulu, abanye bathi hayi ngoba kuyizitshalo. Kepha futhi uma ufunda incwadi kaLevi uthi awumelene nomnikelo wokulinyiweyo. Amen. So abanye mhlambe bayasho nje bathi hayi wayengawumukeli nje uNkulunkulu ingoba umhlabathi
wawusuqalekisiwe lapha kuGenesis 3 uverse 17 emveni kokona kuAdam noEva. So engasafuna lutho okutshaliweyo. Abanye bathi hayi ingoba nje kwakungawona ama first fruits isivuno sokuqala sikaHayina wavela wakutha nje wahambisa. Amen. So kuningi okushiwoyo kungavezi kahle ukuthi kwakuyini imbangela yokunganakeki kwalomnikelo. Umnikelo kaAbela wona kuthiwa ulethe izimvu ezikhuluphalisiweyo ezikhulupheleyo ama firstborn okusho ukuvula izalo ucebile fat portions nonile ivuke sonke siyazi ukuthi inegazi. Mhlambe uNkulunkulu wayeseqonda ukuthi hayi azi ukuthi vele igcineni uzoletha indodana yakhe phala igazi lakhe ngenxa yethu. Uningi okushiwa abantu bazalwane. Amen. Kodwa manje uma ubukisisa kahle ubheka uverse 5 uNkulunkulu uyangenelela lapha kule mnikelo abayilethayo. Azange uzwe kuthiwa hayi mhlawumbe uKhayini ubona umoya kodwa uvele wasuka wayonikela. Uma sowubheka lapha kuverse 5 useyangenelela uNkulunkulu lapha emnikelweni useyayibona le ndodana lokuthi hayi angathi ayinhle kahle ebusweni bakhe. Amen. So okuwukuthi emnikelweni nomnikelo ongaba siyawenza uNkulunkulu ngelahlala ubuke angangeleleli kuwona isimo sawo, kodwa uma kuwumnikelo uNkulunkulu uzongenelela kuwona axazulule kuwona enze konke emnikelweni wakho. So ke uyabonakala umnikelo kaAbel ukuthi hayi kaAbel ukuthi hayi wawuthanda kwakuwumnikelo ovumayo. Kodwa uma ubheka uverse 7 into eyabulala uKhayini iattitude yakhe, indlela inhliziyo yakhe yayingekho, kwakungekho sineke kulomnikelo. Uma ubuka uAbel wakhe wawunikezwe isikhathi walungiselelwa wazi ukuthi uyaphi. Amen. So umnikelo nomnikelo bazalwane yayivuliwe inhliziyo la uAbel. Umnikelo nomnikelo bazalwane into ewuphethe nento ewulawulayo emntwini inhliziyo nokholo. Amen. Ngaphandle kwalokho kwenhliziyo evulekile kwenhliziyo evumayo umnikelo ngeke uze waba iphunga elimnandi kuNkulunkulu. Amen. Umnikelo kanenhliziyo exokozelayo unikelelwani kade sasinikela hasiboni lutho. Lo mnikelo lo usuhamba nalo magama akukho right. Siyaqamba siyazungeza nje lesisitsha vele wena usuxabene noNkulunkulu ngenxa yalomnikelo. Amen. Kodwa usangaphenduka usangafika ekhaya ukhulume noNkulunkulu wakho uthi hayi umnikelo bengilisana nawo, umnikelo bengawuthandi, bengisefa ngenze sure ukuthi hayi ngiyasebenzisa yize ngilithatha ishumi ngilifake la ngoba ngesaba ukuthi leshumi ngilifake la nje ngoba ngibalekela ukuthi kingathi ngiyavula lapha kuvela u10 rand. Amen. So
umnikele ufuna inhliziyo yomuntu, ufuna ukukholwa. Lokho nabo ungasifaka isandla sakho sigcwele isithi ungasifaka isandla sakho la unikela ungenamali, imali encane uzwe ukuthi cha ngiyaphatanisa, khipha imali yakho fa uNkulunkulu wami lokho enginikela ngakho ngifuna ngelinye ilanga ukukhuphula, ngisize baba wami, ngisize uNkulunkulu wethu ongcwele, lokho engifaka la njengamanje angenelisiwe yona, ngifuna ngelinye ilanga ukufaka ongaphezulu kwalokho. Awutshali thina siyimali sizokudidisa, ukhuluma wena nenhliziyo yakho, ukhuluma wena noNkulunkulu wakho, wenza umkhuleko kana uthatha isifungo noNkulunkulu wakho njengoHana. Baba wami lokho engifaka la angenelisiwe yikho, ela ngelinye ilanga ufaka okukhulu kunalokho. uNkulunkulu ophilayo ngeke azawazi amandla akho. Uma ujikijela ngokuthi vele udiniwe, vela uyibona into oyinikelelayo, angeke bangcwele uze kusilungele. Le nkonzo le engithe ngizokhuluma ngayo isidalile isiphithiphithi esikhulu, ijulile bazalwane, kanti futhi ifoundation yakho konke ukuphila kwethu. Sikholwa nje sabazalwane yingenxa yalokunikela owenziwe. Ngaso sonke isikhathi mawuwenza, vula inhliziyo, ubeke ingqondo yakho, ungasho noma yini kuona kodwa ungavumeli mina ngikutshela ukuthi yithi cha. Owakho noNkulunkulu zinikele isho awumbribe lapho uNkulunkulu. Akubona ukuthi uyamthenga, akubona ukuthi uyamgwazela cha. Kodwa usho okusenhlizweni yakho. Uma sengithi mina hayi faka uzolala sesiyaqala ke lapho sikamgwazela ke manje. Kodwa ngihamba phambili mina ekukhuthazeni wena ukuthi waza manje kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna le yanhliziyo yakho wedwa ngalo mnikelo wakho. uNkulunkulu uzabiyele wena kulelo toho lakho, kulomsebenzi wakho wenzayo, kulomndeni wakho, kukona konke ufuna le yanhliziyo lwamnike. Amen. Kuyisihloko ijabulela ukuthi nginizume kanje bazalwane, nginizume kahle. So nangokulandelayo ngeke ngisho ukuthi hayi ngoqhubeka nini nanje ngazi phela ngizule ngisuka nje ihambe ingabi mnandi kakhulu, ngilokhu hlamhla ngizume nje ngawo umnikelo bazalwane. So ngengikhala ngesikhathi ukuthi hayi isikhathi sibeka nje cha sikahle kakhulu ngoba ngizoqeda phela. Amen. Ake uphuthumeke manje, uke ungivulele lapha uGenesis
indaba inoGenesis wazalwane. Ungifundele uGenesis 22. Awuqale nje kuverse 1. Ufunda kanje kancane Genesis 22 verse 1. Wathi emva kwalezo zinto uNkulunkulu wamvivinya Abraham. Wathi kuye Abraham, yena wathi ngilapha. Wayesethi thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo uIsaka uye ezweni laseMoriya unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa entabeni ethile engizakutshela yona. Abraham wavuka ekuseni wabophela imbongolo yakhe wathatha ezimbili ezincekwini zakhe noIsaka indodana yakhe waqanda izinkuni zomnikelo obuza kushiswa wasuka waya endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. Ngosuku lwesithathu Abraham waphakamisa amehlo akhe wayibona indawo isekude. Abraham wathi ezincekwini zakhe, hlalani lapha nembongolo, mina nomfana sisaya laphaya, sikhuleke sibuye size kini. Abraham wathatha izinkuni zomnikelo obuza kushiswa wazibeka phezu kwa-Isaka indodana yakhe. Waphatha esandleni sakhe umlilo nommese. Bahamba bobabili kanye kanye. uIsaka wathi ku-Abrahama uyise, baba, wathi yena ngilapha ndodana yami. Wayesethi, bheka nangu umlilo nezinkuni, kepha iyiphi imvu yomnikelo ozakushiswa na? Abrahama wathi, uNkulunkulu uzakuzibonela imvu yomnikelo ezakushiswa, ndodana yami. Bahamba bobabili kanye kanye. Bafika endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. Abrahama wakha khona i-altare walungisa izinkuni, wambopha uIsaka indodana yakhe, wambeka e-altare phezu kwezinkuni. Abrahama waselula isandla sakhe, wathatha ummese ukuba ahlabe indodana yakhe. Kwase kumemeza kuye ingelosi kaJehova isezulwini ithi, Abrahama, Abrahama, yena wathi ngilapha. Yayisithi, ungabeki isandla sakho kumfana, ungenzi lutho kuye ngokuba ngiyazi manje ukuthi uyamesaba uNkulunkulu, lokhu ungagodlanga kimi nendodana eyodwa yakho. Abraham waphakamisa amehlo akhe wabona, bheka ngemuva inqama ibhajiwe esihlahleni ngezimpondo zayo. Abrahama waya wayithatha inqama wanikela ngayo umnikelo wokushisa esikhundleni sendodana yakhe. Abraham waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi uJehova uyabonelela, njengalokhu kuthiwa nanamuhla entabeni kaJehova kuyabonelela. Amen. Siyabonga kakhulu. Funda kahle kakhulu, siyabonga. I-offering yesibili le. Mnikelo lo ethu Abrahama akeke ahambe ayowenza. Amen. Sizoke sibheke nje kafushane amavesi ambalwa. La verse 2 no 3 uAbrahama uthola lo myalezo kuNkulunkulu. Uma ubheka la kulo myalezo uthiwa ayoshisa lendodana ayenze umnikelo wokushiswa. uAbrahama bangcwele akazange azabonisane ngisho nanonkosikazi wakhe. Amen. Uyawuthola umyalezo, uyavuka ekseni ziyasha. Akazange azabambe emhlangano.
akazange azabonisane namuntu ngisho ngonkosikazi wakhe lo akazange azamtshela ngobani isivumelwano sasiphakathi kwakhe noNkulunkulu. uAbraham wayeqonda ukuthi emveni kwesikhathi eside shikashikeka ngalomntwana engatholakala, kepha manje uNkulunkulu uthi akayonikela ngani. Wayeqonda kahle ukuthi hayi kusasho lo velo wamphaye. Amen. Bengizothi emnikelweni wakho ekuthiwanikela ngawo usasho lo wakupha lomsebenzi ukuthi uhola imali engakanani, tshela yena. Emnikelweni wakho nikela ngawo makuthiwa kuyanikelwa la ukuthi ushiyashiyela kangakanani ufuna umsebenzi, udonse kanzima kanjani ulizama ibhizinisi lakho, yiziphi izimo ohlangabene nazo empilweni, bekunzima kangakanani, azinto eyodwa ukuthi uNkulunkulu bekubona, uNkulunkulu bekhona, ufuna unikele manje. Amen. Umvalelelani ngaphandle uNkulunkulu umlimite. Usithathaphi isibindi sokuthi utshele uNkulunkulu ukuthi anginikelike mina ngoba le mali engiyiholayo encane, ngoba le mali ayikho, ngoba uyangazi ukuthi angisebenzi. Akufaka isandla sakho lapha singenalutho ngokhona. Lo mntwana abheke ukuthi uphethe imali. Awufaka isandla sakho lapha kungekho ngithisela ukuthi inkosi ngiyasifaka lesandla asinalutho. Yini